Ingonyama uMisuzulu kaZwelithini izokwethula inkulumo emkhosini weLembe waseGauteng ozobanjelwa eSemtuli Stadium eThokoza eMpumalanga yeGoli kusasa. Umdidiyeli wamabutho umntwana uVanana wakwaMnyamanzi unxusa inhlonipho ebantwini abazohambela lo mkhosi kusasa. Lungiselelo lomkhosi eza kahle kakhulu kangangokuba abantu nje izwe lonke leli la eGauteng la ingonyama yaphakamisa ukuthi khona iletha lomkhosi weLembe khona ukuze abantu bonke bakwaZulu nabantu bonke abayizimihlobo ehlukene bakwazi ukuthola eduzane lapha eGauteng. Esicelayo sicela inhlonipho wonke umuntu emcimbini ofana nalo. Ngiphinde ngiphakamise ukuthi ikakhulukazi emabuthweni nakubantu-ke laba abayizona mcimbi, ngingakusho lokhu ukuthi abantu lapha esihamba khona loba amabutho azobe enqamula ngokunqamula ngokuqhamuka la emahostela enqamula emalokishini. Ngithi abantu ngicela bayiphathe kahle, bangaqhumisi ibhamu, bangaphathi ibhamu phakathi kwabantu,